Sondela mkhulu. Mzomdzala. Mzomdzala hlala lapha. Thank you. Lalela. Uyaphila mzomdzala. Ngiyakwathi uthi awuphili bengifuna nje uthi yes. Ngiyakwathi lokho. That is why I had to call you from there. Do you want me to use English or ngisebenzise Swati? Oh, isilungu awusazi umdala ngaka. Oh, lusathi inkomo. Manje lesilungu awusiva kahle. Oh, bengifuna ukukhuluma lento ngikhuluma isilungu. Yeah. Lalela ke mkhulu. I was born in 1990 mina. Ngazalwa ngo1990. Uyangiva ngithi? 1924 ngangakazalwa. Kodwa ekhaya kini kunaleli Khehle engilibonayo elinenwele ezimhlophe elazalwa ngo1924. Uyangiva ngithini? Ngangakazalwa futhi kwangakacatshanga nokuthi ngitawuba khona. Kunezulu elangena ngo1964 langena emzini omkhulu kababa wakho. Langena lamosha lashaya inkomo Sibayeni. Hey. Banabas. Kita kuxoxela history into eyenteka. 1986 kunomalume wakho wadlula emhlabeni noma kunoliKhehle elidzala enalibika kulona izinto eziningi ladlula ngo1986. Lalelake. Makadlula lomkhulu. Udlula kabi ngoba ushiya umndeni ulwa noma ushiya abantu bexabana omnyathi uombulele omnyaphinda athi kusolwa ukuthi ulomake ombulele noma umdlisile kwasolwa ukudla ukuthi ufakelwe poison. Labantwana vele babahlabana. Lalela ke. Angathi mina ubani lo bekanesithembu. Uye. Lalela ke. Yathi lento ngithathile. Yayongifaka endaweni yakamahamba. Uyayazi indawo bathi kwaMahamba. Uyayathi le ndawo. Kunalenyanga beyihlala lapho ngaleso sikhathi. Beyumngane kakhulu naye lo Khehle. Uyangiva ngithini? Manje ngihamba ngize ngiyongena eborder gate yaseMozambique. Mangena lapho kwathiwa ngihambe ngize ngiyofika endaweni abathi Senyimbane. Uma ngifika lapho ngithi leli Khehle kunento elayilanda khona eyisethwalo. Leli Khehle belifuyile. Likhehle linamandla linezinto. Uyangiva ngithini? Ngoba kukhona into kade esebenza ngayo. Eyinyoka abantu bemsola kodwa ayisatshwa. Bemhlonipha. Nakho-ke. Ingani inkomo zakhe isikhathi esiningi bezingaluswa abantu, bezihambela ziphinde zibuyele. Yeah? Uyakwathi lokho? Uyakwathi? Lalela ke. Angikhohliwe. Ngihambe ngize ngifike enyakeni ka92. Angazi 1992 noma wena kunomntwana wamthola inomfana. Wase uphinda uthi haya ngikho. Waphinda uthi haya. Uyangiva ngithini? Kunomntwana ophilayo wazala ngo92 owakho. Usazoyilungisa ukuhlala. Uyabona manje usazoyilungisa ilungiso kokugcina. Hlala kahle madala. Hlala kahle ungawi ya. Hlala kahle. Ya. Usazoyilungisa futhi okugcina. Ngoba kunendaba engiseza nayo. Asoleka kabi.
kwenzakala ngendlela engayiqondi. Ya, ngani ngiyalapho. Lo mntwana lo athola kwaba nebitan solid. Kwaba nebitan solid. Lalela utholakala kanjani lo mntwana? Kunembiza wena owayinikwa umunye umadala. Wathi hayi nawe uphuze Khehle ukuthi nawe uqinise enye into. Uthema uphuza nawe, uthema ujombo uyangaphandle ntshontsha wahlala umntwana. Ngenxa lembiza. Ya, nakho. Lalela ke Khehle. Uyathi manje ukugula kwakho kuthinteka lo mntwana wangaphandle. Ushaywa ilidloti. Liyakushaya lithi qoqa amathumbu wakho. Mangithi qoqa amathumbu wakho, awuhamba uqoqe labantwana bakho. Uyangiva ngithini? Baqoqe ngoba mawulala ebusuku ngikuvucabanga. Uyacabanga ukuthi mangadlula labantwana baphi bagcwele umhlaba wonke. Ukushilo lele sibedlela. Ufaka ama drip. Kunento adi lokukhala. Ti wacabanga. Wathi mangadlula abantu ungabatshela ngeqiniso. Ngoba kuneqiniso kumele ulikhulume. Uzubiza umndeni uhlalise phansi. Uthi yazi ngiyasola nasenal sport. Ukhona umntwana ongowami khona. South Africa nal sport. Njengamanje. Uma singawela iborder gate siye nal sport. Ukhona umntwana esingafike simthola ofana nawe nse. Uyangiva ngithini manje? Ake baba ngikudirect manje. Yazi uthi umoya ingcela ngihambe. Uma ungahamba ngolesine uye toll gate yasemalelane. Uyakwazi emalelane? Kunomntwana osebenza e toll gate yasemalelane umfana. Ozobe ngena ishift yangolesine. Umntana wakho lo. Malelane nal sport umoya ungikhomba khona nal sport wathi lo muntu kimi siza lo madala umtshela into yakhe ibelula uthi lo muntu kimi Thursday kunomntwana wayikade ufuna ubaba wakhe kodwa uyeva kuthiwa ubaba kuseswatini kodwa akakaza lithola ithuba lokuthi amthole lo baba wakhe ngolwesine uzobe on duty esebenza day shift uzongena ishift yakhe ngo9 ekseni umntana wakho loyo umfana yeah ebesebenza ngani ubusebenza khona I-Aphula Shashera Profeta God. You follow Profeta God. Wherever. Follow Prophet. Maune mnyaka 42 noma 40. Uke wadayisa insango. Uyangiva? Kunenza. Lalela. Yima. Uyaqhubeka ukuthi I-Aphula ngithe yima ngaqala nje ufuna ukuqedelela Zisaqhubeka
inkinga manje yama kidney failures ezinso zakho uyangiva ngithini le nkinga basanda kuyibamba ukuthi izinso zakho ziyafeyila azenzi kahle insango uke wayidayisa iyanuka la kuwe yeah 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 udayisa oh lalela ke baba kufanele manje sithole isolution ukuthi njengoba ugula uyosiza kanjani uyosinda kanjani uzoyithola indlela yokusinda uphefumula kabuhlungu awuphefumuli kahle unenkinga ephika kuthiwa yini ngeSiswati lokuphefumula kabuhlungu unenkinga ephika uyangiva ngithini kanti kunelumbu elakuwe lihlela kunento efuna ukuzenza inyonga engathi gijima esiswini sakho ongayizwa kahle uyangiva ngithini wathi umoya ongcwele lento sometimes kuvala umchamo uzogcina ufaka ipayipi kuthiwa chama ngepayipi kodwa manje uyaphiswa umchamo makumele uyochama awuphumi uphuma kanzima kunobuhlungu obukhona la kuwe wena masizokwenzela isiwasho kufanele sikwenzele isiwasho esinzima esistrong ngoba vele ngaphakathi uvuthiwe njengamanje uyangiva ngithini yazi baba u17 impela kodwa angiboni into zenzile ukuthi imali wayisaphi wawufuna ukuba nesithembo wayisoka yidla yeah yeah idli yaponi ngiyakubona ubulambile ya yeah lalela ke baba uyawati imcako bathini umcakaca umcako lento edliwayo inhlabathi lemhlophe umcakaco uyayazi ngiphathela umcako uyangiva ya ebese ungiphathela 5 liter wamanzi ya kusasa ngiyasebenza mina la zobe ngisebenza one by one abantu but wena mawungeza kimi ngeke ngikucharge even cent ngizokusiza mngani wami yebo ngizokusiza mngani wami uyiphathe nevinika encane uyawazi uvinika uyiphathe lezo zinto umcakaco ivinika amanzi ngo5 liter ngizokusiza nje free of charge sasa kuzobe khona le bye bye buya mntanami lona kuvela inkinga ngiyangiya endawo buya nanguma wakho ungamshiya yedwa mama Uprofetiwe ngalo imibuso yalo hlaba iyazi imibuso yabumnyama iyazi isikhathi isona uphi ubaba wakhe lo mntwana lalela lo mntwana usazokuhlupha noma usazogula lo mntwana udinga isiko lasekhaya kubuka baba wakhe uma ngilandela la ngomoya ongcwele uthi umoya ongcwele kunento avuka ebusuku akhulume nayo kodwa lento makakhuluma nayo umuntu okhulumayo ebusuku makalele wathi umoya ongcwele lo mntwana uzogula kakhulu in such a way ukuthi angaze ahlukumezeke ngokocansi ahlule ukuxoxela noma ngakutsheli lento imhluphi imudle njengamanje wathi umoya ongcwele ukhona umuntu oseke wafika angathi uyamdlalidlalisa kuthiwa i-sexual harassment noma sexual abuse wathi umoya ongcwele lo mntwana yamdla lento wathi lo muntu ebezama ukwenzani wathi umoya ongcwele ukhona umuntu lokho emnyonyobela lo mntwana ofuna ukumdlwengula wathi umoya ongcwele uzozwa yazi ngelinye ilanga mangibuya la ngiyothola ukhala uthi umntwana wami wadlwengula noma ngelinye ilanga mangahlala naye phansi nixoxe kahle ukhona into angaxoxela yona uthi wothuleleni ungayisho sonke lesikhathi lento kunento lo mntwana angathi uyigcinile isecret esifubeni sakhe angafuni ukuyikhuluma asaba ukuthi mangiyikhuluma lento ngingaxabanisa umndeni noma ngingaxabanisa abantu
ukhona umuntu wakhuluma enye into eyahlala engqondweni yakhe yaba yitrauma noma iyamhlukumeza noma ethi uyafunda esikolweni aphinda acabange lo mntwana ukuthi yazi uzibani wakhuluma into kanje noma uzibani wangibamba la engingathanda ukubanjwa khona. Angazi noma uyaspend isikhathi kakhulu nomntana wakho uyahlala naye uxoxe naye kakhulu. That is why ngibuza ukuthi ubaba uyayidlala yini role yakhe kulomntwana ngoba ngibona ispace sikababa sikho kakhulu. Lo mntwana udinga ubaba, uthando lukababa uyalidinga kakhulu kodwa ngibona ubaba engathi uyahlehla kakhulu. Uyahlala yini ubaba wakhe naye umntwana? Jesus. Kuneqiniso kumele alikhulume lo mntwana lonke. Kunento yamehlela lo mntwana angafuni ukuyikhuluma. Lo mntwana uhlukumezekile kakhulu kuneqiniso kumele alikhulume ngelinye ilanga. Futhi ngelinye ilanga mayijabulile uyohlala nawe phansi akuchazele ukuthi yazi ma ngoba ngangikhuluma nje kwenzeke u1 no2 no3 ngangafuni ukuyikhuluma lento. Kuneqiniso angafuni ukulibhoboza elenzeka kuye lo mntwana. Lento ihleli naye iyamdla. Uyasaba ukutshela. Yazi lo mntwana mangingamthatha ngiround naye ekhoneni ngifike ngihlale naye phansi. Ngithi xoxa mntana masikhulume. Kunento angayisho athi no mkhulu. Ungamtshela uma. Yazi kunento eyenzeka kimi kanje. Omunye umuntu ezama ukuyifoster kimi. Ngizwa mntana. Lo mntwana udinga umuntu ozohlala naye phansi. Axoxe naye. Ngoba ngenye imini uyogula lo mntwana afihle. Isifo asithole ngenye indlela. Afihle angakhulumi. Uthi mawuthi yaphapha mesegule selele phansi uthola ukuthi isifo wasithola ngalo yanyaka. Akalikhuluma ngeqiniso. Hlukumezekile lo mntwana. And uyafihla unesecret. Unayo imfihlo unama secret. She's secretive. Funda nabelungu. Awufundi nabelungu. But uyafihla izinto eziningi. Uthi let me just sacrifice for the sake of that to avoid umsindo. Athule. Hlala naphansi nomntanakho. Xoxe naye kahle. Akuthulule yonke into esesifubeni aclean. Akutshele ne reason ukuthi why ubaba. Aphinda akutshele ne reason ukuthi why wayekubuza ngomngane. Kahle kahle wayengaqondile umngane. Wayeqonde bani? Ungizweli? Ungamlwisi. Umthengele nje chicken uthanda ini? Ipizza? Uthanda ipizza? Uyamuzwa ukuthi ufuna umthengeleni. Umthengele ipizza nihlale phansi nidle. Xoxe naye. Hamba man. Sondela osele lapho. Nalo. Lo puti lo asizameni ukuthi abuye emanzini. Sizomkhulekela emanzini. Azame futhi ukuthi ngeSunday avakashe esontweni. Ngoba usemncane. Ayocela kubazali bakhe acela ukuza la. Papa. Uphi mfati wakho? Uphi? Usekhaya. Uhlala kuphi? Ikuphi lapho? Ikuphi engwane park? Local. Make wakwakho nawe uphi? Wife. Mfati. Ntombi. Kanti lo ubani lo? Awumthandi yena. Thank you. Well, thank you.
ngelinye ilanga I see you impilo yakho ishintsha. Ngibone kuhlatshelela ingoma. Ngezwe kuthiwa uJesu wami uya Yaweza Antolina Ikasila Ikobele Ikali Kale Zulu Ituna se Imochiwe ngoma kuwe kuthiwa uJesu wami uyaphila. Ngezwe kuphinda kuhlatshelela ukuthi cover me my Lord under your shelter. Ilife yakho izoshintsha. Cover me, my Lord. Cover me, my Lord. Under your shelter. Cover me, my Lord. Cover me, my Lord. Cover me, my Lord. Under your shelter. Cover me, my Lord. Oh, cover me, my Lord. Cover me, my Lord. Under your shelter. Under your shelter. Futhi wami kune business proposal noma kune business ezophumelela. Lento izophumelela ngomhla ka-13 August next month. I see you going somewhere. Uziyofika ezweni lase Johannesburg. Kunento ozofika uyisayinela but uzoqala eWitbank. Ufika ubamba meeting, usayine bese kuthiwa hamba uye eGoli endaweni yase Rivonia head office ufika usayine. Uthi moya ngcele ngibone 3 stars coming. Kuneinkanyezi ezintathu ezizayo kuwe. I see you as a prayer warrior. Angazi noma you pray hard or kwesinye isikhathi uyathandaza. Ngikubona walk a passage praying endlini. Uyangizwa ukuthi ngithini? I see you walking on the corridor praying hard, inviting the Holy Spirit. Gaye ngabona umfazi wakhe aza kujoyine naye. You guys were praying hard, praying for something. Wathi umoya ingcwele kunento esizofika manje ezandleni zenu. Uthi umoya ingcwele ngimtshela ukuthi ningaqabani, ningabesalwa. Jesus. Ningadideki lento Wow. iyafika. Hallelujah. Jesus. Yes, Lord. Grr. Uyangizwa futhi? Ningadideki. Naye ngabe kuthiwa ukhoda bengizomtshela ukuthi mama ungabisaba nenhliziyo encane. Noma bese plan ukuthatha impahla zakhe ahambe. Kodwa ngabisahamba. Ngoba ngizodonsa kanzima ebese uthatha omnye umfazi afika adla amandla akhe. Kanti nithandaze nonke Nkosi yami. uNkulunkulu Awu Jesu. akasekho yena. Jesus. Oh Lord. Owenzile izulu. Oh, wenzili Zulu. Kangeno Kaba Jehova ungumalu siwami. Oh,
ungifuna uzungithole ma ungifuna uzungithole uthi mawufika uthatha 1000 rand noma kuthiwa uhlangane nami emall uthi I am here to activate my things uyibeke einyaweni zami uyangizwa ngithini kunento efanele esilengile okufanele ukuthi iqala isebenze but izodinga ukuthi wena ungifuna uzungithole uthi now 1000 rand unganginike esandleni ubeke einyaweni zami unesiphiwo wena esikhulu kakhulu akufanele ngabe usebenzele omunye umuntu and manje this year it's your year unyaka wakho this year phakamisela Akavumeli unyaula bilushelele akavumeli unyaula about 3 you are not feeling well uyangizwa ngithini financially you are broke uyangizwa ngithini unezitha abakufuni bayakunyanya abantu uyangizwa ngithini the only thing that will help you today vulani lento ni share nidli ningayitshela ukuthi hayi lo muntu udlala ngani share this thing and eat Jesus. Lalela futhi ithe wena ngiqedile ngawo the day uthole 1000 rand ungithola ungifuna uzungithola then come to me uze ngikunike isibusiso ngiactivate into yakho sokubeka nje isandla noma ungithole noma ungaye eThekwini ungifuna eThekwini finish yabonga buti wena angazi nidire nithengenze njani ngalo buti ngimsize kumaseko bano maseko mamaseko ngizokuphanisha uyabona ngoba inkinga yakho oqala ngiyibonile uzobuya kusasa enkonzweni yaseZayoni ukuze ngikulume kahle thatha into yakho uhambe ngizokubona eZayoni ebusuku bye bye kunina noba u3 ukhona uzofika la kunina noba u3 oyedwa ezonikele ezobonga la esontweni ngaleli nantshi le enidlili nani ukhona uzofika azobonga anikele kunomuntu ozobizwa kuthiwa imali ozobhalisa kwakubhaliswa imali ebese kuthiwa uzobhalisa iphuma imali yakhe ngaleli nantshi nje leli
Ningizwila ngithi. Bye. Right. Njengamanje uma ngizobusisa umuntu mina ngifike ngibusisa into ngibe sengiyayishiya ngithi Eswatini labaningi abantu eGoli labanazo ukhona unalento lengiphethe ngesandla la Eswatini sokumuze phambili mntanami ngizokukhulekela wazana ona lento akeze ngaphambili malapho ipheko uyishiye endlini ungabe uyishiye akanayo ayizokubusisa kusasa mase uyiphethe right lalelani lento le eSouth Africa abantu abaningi umuntu ombone egqoke lento ngisho ungahlangana naye etaxini mhloniphe this inobuso bukamabona bulawo umavula kuvaliwe oyimi inalobuso nje lento into emnandi ngayo ngithema ngiyiphahlele emsamo yenziwa ngathi uyothwebula yonke inhlanhla yomuntu oyisitha salomuntu ozobe igqokile iphinde lesizulu umuntu oyisitha salomuntu ozobe igqokile in other words oyisitha sakho umeke wabona lento uyoqhaqhazela into zonke imitha isebenzayo iyathwebuleka ithwetshulwa ilento uma eshayele ngana license mayike wakhulumisa lento alikho iphoyisa leyommisi umindoti ihambile wavuka ebusuku ngo3 wayikhulumisa wayifaka emabeleni wathi Senzo lamabele uke walala kuwo buya manje ngaphambi kokuthi kuphela amalanga amathathu ngeke ngabuyi umama wengane ehambile umakoti ehambile thatha lento lalo iqamelile uthi Mavis la ukhona mawuke waqala wazumeka wavala amehlo phupha mina ngikhuluma ngeyimanga zalento isimanga salento ekhaya kini makunespoki ningalali kunomuntu ogulayo you even allowed ukuthi ukhiphe le chain le ufake yakho ifunayo as long kunale likhanda ufike uthathe lento umgqokise uthi ma ukugqoke la isimanga salento epharmacy bayithenga day and night isimanga salento necklace yayimanga le ngiyacela Eswatini abami ngiyobabona ngophawu lithi iBhayibheli kunamadoda amabili ayikade bamba office ebusuku ekseni makusa kuqala kuvuka umhobholo noma kuvuka umona komunye nomunye omunye uthi mina bekade ngifaka inethi bengibuya neziningi athi lo munye mina bengifaka udobo bengibuya nezikhuluphele athi omunye phela thathe ezincane uhambe athi lo munye ngeke ngikwazi ukuthatha ezincane ngoba ezami izo zonke lezi ezikhuluphele athi lona wenethi nami bengibambe ezikhuluphele uthi lo munye yedwa odobo mina ezami ngiyazazi sibonakala ngani ngophawu mina bamaSwatini ngicela ukubabona ngalento wherever you go mabethi ndumandumana uthi ngiyayazi uthi nje umvulela isifuba umuntu uthi ngiyayazi uma usenkingeni uphakamisa uthi mina ngiyayazi lento eSouth Africa cishe u800 Eswatini nifuna ngininge malini lalelani ke one thing about Khehlelezi I'll never settle for less because I know my power lokho nje khohlwa ngangcono igqoka abantu abawu2 but imisebenzi yawo bayibona I will never settle for less because I trust izinto zami with all my heart uma ngithi amandla ngiyakunika ngeke ngize ngithi mina let you 50 rand never
The only person engamnika yona ngamnika ngo500 rand. Bese ngiyambusisa, finish and clear. I will never settle for less. Ngine oil yana encane futhi. Oh, nayi. Nginale oil le enibone ngiyinika le ndoda. Angikunika nginyoka ndoda ngishilo. That is why igama layo kuthiwa magic oil. Le oil futhi mawufuna ubona ukuthi iyasebenza. Fika kini ungikhulume kabi. Uyiphethe. By the time uye ephaketheni uyoyivula, uyothola engasekho lamafutha. If ukhona Eswatini onayo oyisebenzisa othi ngangayisebenzisa. Akekho. Hey. Uyayazi? Sukuma. Upho munye. Sukuma bhutuzi, sukuma mamoza. Ningasabi makunje. Umnikazi wempahla ukhona namhlanje. Sondela. Ubani futhi omnyothi mina i-magic oil ngiyayazi. Angikhulumi ngala mafutha enihamba nonika emgwaqweni. Le sondela nemayikho. Shout. Wakwayisebenzisa futhi. Uqale nini ukuyisebenzisa? Wayephinvini. Ayikazi kwenzela izimanga igilela imkhubo ongayi-understand. Imali le ayikazi igilela izimanga ongayi-understand. Hayibo yenzani manje lento? Antsoko. Nagcina nibhalisa amagama asenze kanjena namhlanje zokubamba lapha mahala nje ngizokusiza uzwini zoyenza lento wayibone ephupheni angithi wathwa ngikugeza sefaka umngane wakhe asiqale sisebenze ngawo ngoba uwo une-magic oil wakhuluma lento yakhuluma nawe ephusheni angithi qedile ngizokubona la emini hamba uhlala phansi wena ayikwazi kwenzela into efani yothi le magic oil ngiyisaba nami yangenzele enye into uqale nokuyisebenzisa qala eminyakeni lophelile oqala ungatele kuphi usonta la ekhaya ingane yami Shayile Ntandla ayisengumswati mbamba heva ngiyayikhulumela nje Shayile Ntandla niyava sekufanele vele ngithenge le ndzawo lana yabo vele ngakhele isigodlo esikhulu vele ngithenge letimoto tinqumbi letinkulu lana yabo vele ngihlale lana yabo yentana ayikazi ihambe lamafutha akwentela into efani wathole ngasekho kodwa evali awukazi ukhulume ngami kabi uyamthanda umkhulu simshayeleni izandla siyabonga ke mama siyabonga right nanka lamafutha lawo lento le incinci ngaka kodwa yo yamnandi into bayazi abantu besifazane wena wabona umuntu wakho egeza kubanda incinci ngaka kodwa yo yamnandi into angithi yiyo ke lento bengifisa yabo ngoba ngizophuma la ngifisa ukushiya abantu abawu10 man engizoshiya benophawu lwami I know ukuthi labo bantu kube ngifana nomuntu otshalile mangitshalile bawusala behluma beba namagatsha yebo labantu abawu10 lento i900 rand but labantu abawu10 ngifuna ubanika lento ngo400 rand ngifuna abantu abawu10 abazosala bekhuluma ngami bethi wanginika into encane akaze phambili 400 rand eze phambili azothola lento niveni umuntu ongasebenzi
Umuntu othi indoda yami ihambile, umuntu othi ngiphila ngokugembula ekhasino, umuntu othanda izintombi, othanda abafati, umuntu ohlushwa umfati wakhe, umuntu ohlushwa indoda yakhe, ngizomtshela ukuthi ayenze njani. Sondela phambili. Ngo-400 wakho. Neville. Ngithe mawuphethe amakhandlela ngicela siwalayite. Wonke umuntu othenga amakhandlela akhe senza inkonzo yezibani. Sikhanyisela bonke abangasekho emhlabeni ukuthi lapho bekhona basikhumbule. Mawungawathenga ngamakhandlela phuthuma wathenge la ngaphandle. Mawungawathenga ngamakhandlela phuthuma wathenge. Mawunawo amakhandlela ngicela siwakhanyise. Osewakhanyisila wakhe akhanyisise omunye naye. Siyawakhanyisa amakhandlela manje. Siyasukuma sima ngenyawo. Alright. Asiphakame sime ngenyawo. Ela sihlabelele njengamanje. Izindebe simuthumise omusonga hanga. Ngicela uphethe amakhandlela akhe awaveze. Ongawaphethe amakhandlela akawathola. Senza lenkonzo yokukhanyisela abantu abangasekho emhlabeni. Alright. Cela siphakamisa amakhandlela wethu. Noma ungawaphethe amakhandlela ngicela usukume manje uthathe isibusiso. Waphethe amakhandlela, waphethe amakhandlela sukume uthathe isibusiso. Mabe phakamisa amakhandlela, wena phakamisa izandla zakho usarende. Ekuqaleni komhlaba wayekhona uLizwi. WayenguNkulunkulu. Ake uhlabelele lapho khona. Ake nisho lapho. Ekuqaleni komhlaba wayekhona uLizwi, wayenguNkulunkulu, uNkulunkulu. konke kwavela ngaye, okudaliweyo wadala izulu kanye nomhlaba. konke kwavela ngaye, okudaliweyo wadala izulu kanye nomhlaba. Siphakamise isandla sakho.
cela ikeyboard yodwa. Kunokufa esikususayo. Ishobongani. Yes, Lord. We invite the Holy Spirit right now. Kunezinto ezizawenzeka. Kunezinto ozozizwa ukuthi ziyaphuma. Abanye abantu baqalekiswa. Abanye abantu bavalwa. Abanye abantu kwavala umuzi wakini. Abanye abantu bayagula njengamanje. Yes. Kunezinto esikhiphayo. Siyaphuma izinto. Amadimoni ayaphuma. Abaleka amadimoni. Abantu bayaphuma. Abanye bazohayisa. Abanye kuzoba izinto. Abanye baphuza utshwala basathandi. Abanye banamandlozi angahlambulukile. Siyaphuma izinto. Izinto ziyaphuma. Uyaphuma usathane. Hallelujah. Siyaphuma izinto. Siyaphuma izinto. Yakaka namhlanje. Hallelujah. Phuma. Jesus. Phuma. Out. Igama lika Jesu. Ayaphuma amadimoni. Ayaphuma amadimoni. Igama lika Jesu. Yes, Lord. Igama lika Jesu. Hallelujah. Jesus. Oh, hallelujah. Yes. Yes. Hallelujah. Yes. Ayaphuma amadimoni. Jesus. Izinto ezimbambile. Siyaphuma namhlanje. Amanye ahamba njengenyoka. Ayahamba njengesinyoka. Ayaphuma amadimoni. Yes. Hallelujah. Yes. Thandaza lapho khona. Hallelujah. Igama lika Jesus. Igama lika Jesu. Igama lika Jesu. Yes, Lord. Igama lika Jesu. May you heal, oh God. Thandaza lapho khona. Igama lika Jesu. Igama lika Jesu. Amadimoni ayaphuma. Ayaqaqeka abantu namhlanje. Jesus. Namhlanje siyaphuma izinto. Ayaqaqeka. Yes. Jesus. Siyaphuma izinto ezikubambile. Namhlanje siyaphuma izinto ezikubambile. Siyaphuma. Jesus. Oh, yes, Lord. Oh, hallelujah. In Jesus' mighty name. In the name of Jesus. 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 Yes, Lord. In the name of Jesus. Oh, hallelujah. Jesus.
In the mighty name of Jesus. Amazi enaya likasi Oh, yes, Lord. Jesus, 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 Jesus. Jesus, Jesus, Jesus. Head the boy, head the boy. In the mighty name of Jesus. Oh, you're in Shamahaya labahase. Eyethindaba Oh, Jesus. ayipheleli lana iphelele emaphakade Eyethindaba ayipheleli lapha, iphelela emaphakatheni. Eyethindaba ayipheleli lapha, iphelela emaphakatheni. Eyethindaba ayipheleli lapha, iphelela emaphakatheni. isandla sakho baba wethembekile ngaso sonke isikhathi namhlanje bayareceive Nkosi izinto zabo lolu suku luhlelwe uwe emazulwini ukuthi namhlanje bayophakamisa lezi yazandla Nkosi becela usizo Nkosi yaphakade babusise ngamunye ngamunye banike Nkosi yomsaba kudingayo ngegama lika Jesu indawo yabo yokusinda Nkosi ileli thempeli bayosinda kule ndawo Nkosi bayothi mabecela kule ndawo bakuthola bakufunayo ngegama lika Jesu sibusisa Nkosi unqumalo oyothi mayibaphakamisela izandla basinde ngegama lika Jesu siyakhuleka amen bazalwane siyabonga kakhulu bengizothi mina unenhlanhla ngokuthi uyiqalile ungabe sayiyeka usala usiyoyiqeda ngesonto emanzini ithi ingoma yethi indaba ayipheleli lana sasa angikubona ufike enkonzweni yaseZayoni lapho sesibiza ogogo sesithi yasemandulo lena eyabantu abadala ngithi inkonzo kusasa iyangena ngo10 ebusuku iyangena iyoziyophuma ekseni Sunday mayiphuma siye emanzini ngicela kusasa it's either ufike ugqoka into ezimhlophe noma uphathi umNazaretha wakho omhlophe ozogqoka Sandise siye emanzini uke emanzini I think ikukhokhela kuphela imali ye-transport mawune imoto yakho awukhokhi uNkulunkulu anibusise siyohlangana ntambama beshu okay Mtsipe ngiyabonga Ngizocela siphakame sonke sime ngenyawo. Cela siphakame izandla zethu sivala amehlo. Sikubongile uNkulunkulu wethu ongcwele nomuhle nophakeme. La kulesi sikhathi uhambe nathi kwaze kwayilesi sikhathi. Siyabonga ukuhlala nawe uNkulunkulu wethu ongcwele. Siyabonga ukuvakashelwa nguwe ebusuku. Sekusile